Hayi, siyazizwa indaba ingane zakwethu. Siyazizwa indaba. Indaba zithi uyazi kula 6 months esisuka kona as MK members. Sibone okuningi lo 6 months ungawuthathi kancane. Lo 6 months usibonisa into eziningi, lo 6 months usifundisa into eziningi. U6 months ukubonisile ukuthi umsholozo lo ngekangakanani. U6 months usibonisile ukuthi umuntu ngisho ungavula inhliziyo yakho kangakanani umxolele. Mangaba ayekade kukhombe ngesibhamu uyokudubula ngelinye ilanga, ngoba umuntu osuke kade kufisela ukufa bese uyamxolela wena ngoba nakho unenhliziyo yokuxolela. 6 months usibonisile ukuthi umsholozi kuhlanipha kangakanani. 6 months usibonisile ukuthi kunabantu abeze empilweni yakho bebahle ukuze ubethembe kunawo wonke umuntu okhona emhlabeni. Usibonisile ukuthi labo bantu yibo abayoba ingozi ngelinye ilanga, yibo abayokuvukela endleleni ngelinye ilanga. U6 months usibonisile ukuthi abanye bethu bayashesha ukukhohlwa khona bese bekhohlwa ukuthi MK babezokwenzani, babezele ini, kwakuyini inhloso ze-MK ezenza ukuthi beshiye konke lapha kade bekhona bese ku-MK. Kunabantu abafana nathi abasha kule nto yepolitiki abangaze beyithole be-involve ey'ntweni zepolitiki, okwenza ukuthi singagudluki mangabe sesilapha MK ngoba awukho ugcuphe esinawo. Ayikho into ezohamba ivuke endleleni. Thina sivukelwa ngalutho ngoba sisuka indawo. Abanye bethu yahamba lento yabavukela ukuthi thina sisukaphi, konje la sisuka khona bekwenziwa njani, yini esike sayenza. Abanye babeze ngezinye inhloso. U6 months isikhathi esincane usibonisile ukuthi esisikhathi nesijeni sesihlalile ku-MK esiningi kunalo 6 months sicishe saba ingozi kangakanani. Abanye bethu basala endleleni. Kunabanye wethu besikhathi siphusha nabo umqoqo we-MK ongazi ungayitshela ukuthi basabotage i-MK kanti bahluleka ukubekezelela ubuhlungu nokuhlukumezeka kuka 6 months. Bathi ngcono sime, bakhethe inhliziyo zabo, benza kahle futhi. Saqhubeka thina inhliziyo ayiqinile ngendlela efanayo. Basekhona abafowethu nizobabona bazobuya, ingoba kulo 6 months lento ebibaphazamisa seyisukile ayisekho. U6 months usibonisile ukuthi kunabantu abebekade bekholelwa kithi, bazi ukuthi mangeke ngaya epagini lasibanibani ngaya kusibanibani onga-inbox usibanibani, lento engiyidingayo ngizoyithola. U6 months usibonisile ukuthi umuntu obekade kuthemba nithembane ngakujikela endleleni, basijikela basibona sesingabantu ababi, sekunabantu esebengcono kunabo, bakhohlwa nanokuthi babekade beze kanjani MK babezele kuba. Manje nje MK beyithini mawukuthi babeze kumsholozi yayithini manje kamsholozi. Lezi zinto ezayisho umsholozi ayibathembise zona sezenzekile, bakhohlwa yikho konke lokho. Bayibona sebengabantu babantu kulo 6 months. The past 6 months usibonisile ukuthi umuntu engakujikela noma yinini, umuntu engaba ingozi kuwena noma yinini. Usibonisile ukuthi umuntu mangabe ekwakukhomba ngesibhamu yokudubula ngelinye ilanga, kuye kube kuhle ukuthi umdubule kuqala okuqhelelane nawe, ungamsondeze eduzane. Askisi. Past 6 months usibonisile ukuthi into ungayikhanda ibe yinhle, afike umuntu kuyo uyitshela wena uzoyikhanda ngoba iyinhle ufisa ngathi ngakhula, kanti uzoyibhidliza okanye uzothatha ama-plans nama-tips akho ukuthi wena lento ukuthi zibe ngaka uyenza kanjani.
into mangasiyona yakho kusuke ngesiyona yakho noma ungenzani. 6 months usibonisile ukuthi yini icopy ne-original. Kunabantu abafike bazenza icopy kaMsholozi, kanti thina siyakwazi ukuhlukanisa phakathi kwe-original ne-replica. Sabona into le i-replica, umuntu yazi noma ungamkhopha ushaye wonke ama-skills wakhe awenzayo, izosho lento yokuthi lona akusuyena. Yes enga-actor njengaye kodwa akusuye, kunalento eshodayo. 6 months usibonisile ukuthi ubani okumele umthembe, ubani ongamele umthembe. 6 months usibonisile ukuthi kunabantu abangamambuka, abantu enhlaleni ijenti nihamba nabo kanti bahamba nesitha, kanti bazonijikela endleleni lokhu nihamba bahamba banikokozela bathi yeka lezi ilima. Mangabe uyimember ye-MK wawuze ku-MK ngoba uthanda uMsholozi, uthanda inhloso zakhe ngumuntu omnyama, angicabangi khona kuyokudida ngelanga uyibona usumdibi munye nabanye esebebona sengathi bengenza kangcono noMsholozi, nabanye laba bafike banikhohlisa banidoba nagcina senibathanda kakhulu kunoMsholozi, kanti baney'nhloso zabo zokuthi konje singakhela kanjani ukusebenzisa amathuluzi kaMsholozi. Sidonse kanzima thina kulo 6 months, bokuyibuza ukuthi abanewethu besidonsa nabo baphi. Besidonsa kanzima ingane zakwethu. Kunabantu abaku-leadership ebebedonsa kanzima, just nabe lingazi, bebephila kanzima, bephila kanzima. UBabukhomo besaphenduka isitha sabantu ngale kuthi uBabukhomo swathatha envelope ebrown. Ningenxa ukuthi wazi lokho nina ningakwazi ensukwini ijeni ukuthi mangabe ekhuluma ngoba usejikelene ne-organization kanti i-problem yakhe i-1, wazi lokho eningakwazi siyazi ethu uyehluleka kuyena ukufihla into ayaziyo. Thina abanye bethu siyakhona and abanye bethu sincamele i-organization ukuthi asiyivikele ngayo yonke indlela. Uthule uze ukuthi phela ngiyasha la and ngipheke netshe ngipheke nalo seliyavuthwa. Uthule behluleka ukuthula, bakuveza nje yena besaphenduka isitha sabantu, bethuka left and right and center, bethuka lento enhle kodwa nje kulo 6 months sifunde into eziningi. Lo 6 months wona njengamanje azosibonisa i-true friend ne-fake friend. Lo 6 months wona uzosibonisa wengane zakwethu lesikhathi esizobona manje. Bazohamba abanye babekade beze bengesanga kuMsholozi, babeze ngeinhloso, bohamba kushona ilanga. U6 months usibonisile ukuthi kunabantu abanezidalwa zabo amadlozi abangafuni ngabo. Kunabantu othi umkwathi uyambetray instead kumoshakala into zakho. Kunabantu ongadayiswa ngabo, kunabantu ongakhulunywa ngabo kabi. Siyazizwa indaba kusho mina umacekeceke bengisho lokho nje ngane zakho awukhonye ngusho onendlebe uzozwa, onendlebe ongenayo ngeke ezwe, ongadingi futhi ukuzwa ngeke ezwe. Phela umuntu ngeke umenze ukuthi ezwe ngoba kunabantu abakhethayo ukuthi ukukhuluma bani, abanganendaba nokuthi uthini, ngokuthi sekukhulume mina athi hayi lo ngangimlalela, kanti kunenkulumo bekungamele ngabe uyayilalela. Kunokuthi ungambheki mina ezinye izinto ey'dinga ngathi ungathi bese uyalalela uma sibheza ukulalela bese uyasusa ngoba nakunezinto ey'khethayo ukuthi ufuna uyilalela mayishuba. Siyabonga ngey'ngane zakwethu niphile nje, sibambeni. MK sizokhula kakhulu kunakuqala, kakhulu, I promise you izokhula kakhulu kunakuqala. Siyabonga.